South Africa siyabingelela ngane zakwethu kuphi nakuphi la nikhona ngeendawo umduduzo wamkhwanazi uyanibingelela ke oqhamuka ngaphansi ke kwenhlangano Ithuleleni Organization. Sinibela ke unyaka uqale ngane zakwethu ke inyanga kaJanuary lesesiyiphetha nje 2026 unyaka. La khona ke sizophinde siqhubeke ngokwezimisela kakhulu ekulekeleni abantu kulezo zinkinga ke abanazo. Namhlanje ke sizothi ke phansi nesimo se-GBV. Udadewethu ke sinaye la nizokhumbula ke ukuthi ke unyaka oqala lo ophelile siye saha nje lo usisi la owayekhala ngesimo sokuthi ke wathola esedlwengulwa umelaphi wendabuko thizeni endaweni yaseNanda ewayekade ke eyocela usizo lokuthi ke elashwe. Umelaphi ke loyo ongokudabuka ke ezweni la koSwazini senza ke udaba likasisi la khona ke ayezosilandisa nje njengenhlangano ithwele icela ke usizo ke. Sibonge kakhulu ke kwi-province umnyango wezamaphoyisa la ngaphansi ke kwe-office lase-province la provincial commissioner elabe selisukuma ke lisukumela kodaba lakho sisike kwagcina ukuthi kuhambe kwahamba ke wazi wagcina ke eseboshwa ke loyo abayemsola usisi ngokuthi ke wamnukubeza omelaphi wendabuko. Baningi ke nabanye ke abambalwa abangathi bavela nabo abakhala ke esifanayo nesakhe udade lo owayezosibikela udaba. Namhlanje ke sinodadewethu ke naye ogcina nje sengibamba ngengalo ngifika lapha enkantolo yaseNtuzuma ngesonto eledlule la khona ke kade ke icala lingenile ke liyoqulwa lakhe udade lo wesivakashele ke naye kusisi lo angathi ke naye uyi-victim yesimo leso sokuthi naye ungomunye owanukubezwa nguye umelaphi loyo ngokusho kwakhe udadewethu. So ke naye ke omunye okuyi-trial owufakazi as a-victims. So ke sithi ke phansi nge-GBV siyinhlangano Ithuleleni. Dadewethu siyakubingelela ke unjani sisi? Kuyaphila baba, njani? Hayi siyaphila thina. Hayi siyancinga baba. Igama ubani? Igama nguThabile. Kuthabile wakamngadi ya ngisuka eMlazi. Ya ukulanda nje istory njoba nawe usungithulile nje yebo oyedwa wanukubezwa. Okay. Lenyanga. Okay ke madoda. Yeah. Ngoba ungibambe nje enkantolo last week so ungibamba ngengalo lapha nje. So ke bathi ke abelungu ke ngekwesilungu bayathi the matter is still sub judice. Basho njalo impela. Yes so ke nawe njengoba nje usibambile wathi ke uyafisa nawe uphumela obaluzo okhuluma ukuqoqosha abantu besimama. So ke okwezinyongo Thuleleni njengoba nje isho igama lethu Thuleleni ukunikeza iplatform but ke kule case yakho kakhulukazi ngizocela singangeni kokuningi in details lokho okuzodingakala enkantolo because ukuvikela nawe icala lakho nabaseshi nomsebenzi wabo ngithabo but sizoxoxa kodwa singathathi izinto esizibona ukuthi zizodingakala ngempela enkantolo ngoba sezingenza ukuthi ke ithimba labameli bakhe lo enimsola ukuthi waninukubeza bese lipick up lo maphondo fanele liwasebenzise enkantolo against nina ngoba phela abameli basebenza imali abameli abana Satan abana uNkulunkulu because ummeli uyakwazi ukuthi umuntu ethi udlongole ingane wayibulala ummeli akwazi ukuthi ammele ayomphikela enkantolo impela. So ke yilokho ke ngisho ukuthi azizame ukuthi yabo sovika nje sicopho yabo. Okay. Yes ma. Hayi kona kuyinto eyenzakalayo ngiye ngahlala ngayicabangisisa kodwa manje esimeni sami sokubuka ngiyabuka ngoba manje asazi noma icala liyaqhubeka noma liyama yini ngoba it's been 2 years ngoSeptember sobe sima kunyaka wesithathu. Icala liloke liba on trial and sinempilo. Okubhlungu ungaphandle umsolo. Ngaphandle nginovalo ngoba manje angazi kwenzakalana sazi futhi ukuthi ungaphandle ngaliphi ngoba manje besingakayi ngaphakathi siyoqula. Kodwa ke siyaphindela ke ngawo umhla ka-16 ke kuFebruary khona lapha eNtuzuma High Court futhi. Manje isimo esingenza ukuthi ngikubambe ngengalo bengifisa ukuthi
ngiqwashisa abantu besifazane abakhona ngaphandle ngoba njengoba ephumile nje usaqhubeka nomsebenzi wakhe wokuthi azenze umlaphi wendabuko. Ngisanda ukumbona nje futhi ku-social media. Ngiyazi ukuthi asibaningi esibili naye inhlanhla ukuthi sikwazi ukuphumela obala. Akukho lula. Akusona isimo ongahlala uxoxe ngaso. So ngithe uthi ngizinikeleke mina ngiphumela obala. Kube ukuthi kusizakala nalabo abangakwazanga ulithola ithuba lokuthi bacela usizo. Bakhona abahleli, omunye mhlambe wabuya wayibulala. Kunabahleli namhlanje abakwazi ngisho ukuxoxa emakhaya ukuthi kwenzakalani ngabo. So bengifisa ukuthi leli thuba leli ngilithathe ukuqwashisa nje abantu ukuthi babhekisise. Kuningi okwenzakala la ngaphandle, akusiwona wonke umuntu osondela ngesihle. Kakhulukazi mayekubona ukuthi uzothini vulnerable, udinga usizo. Ababaningi abantu abasuke bekusiza ngenhloso ezinhle. Kuba kwangakhona nathi okokuqala simsebenzisa ey'ntweni nje sengiyitholile kulabantu engihlangana nabo abathi nabo bake banyukubezwa kuye akona okokuqala. So yena uyakuthenga ukuthembeka emntwini and then uyazi yena ukuthi iy'nhloso zakhe yisukile. Oh, baningi abanukubezela? Hayi, kona ngizosho ukuthi baningi ngoba angikho ngedwa, sikho babili. Bakhona nje nabanye abangafuni kwakuvela-ke nje inhlobo. Awumtholile phona lo malapha wendabuko? Ku-social media. Yeah, wayevelile nje ku-YouTube, ngamyalelwa umuntu oyayiseduzane nami, wangikhombisa yena wathi hawu yazi mhlawumbe lezi nkinga onazo mhlawumbe nangumuntu ongathola ukuthi akusize. Ayi kathi ngilula isandla impela nami hawu ngimuzwa ayavume. Ngibhukhe nami i-appointment njengabo bonke abantu abahlezi bebhukha ama-appointment. Avume ngambona nje kanjalo futhi nakhona mangifika ngenze lento engiyenzayo, anginike lokho angisiza ngako, ngisuke futhi ngihambe. Zisebenza into zakho? Angeke ngize ngisho baba ukuthi kwakade ngingasebenzi ngoba esimene ngangisuke ngikusona ngangiphuma lapho mhlawumbe nginethemba. Mhlawumbe ngibone engathi izinto zenzeka ngendlela ehlukile. Kona kwakwenza umehluko wangaleso sikhathi but kuhambe kwahamba ngabona ukuthi ngeke ayilungi lento engibhekene nayo kahle kahle. So kwangiphoqa ukuthi ngiloke ngibuya amahlandla kwazi kwabi kathathu. Okwesithathu-ke sengibuya-ke ila engayithola sengisenkingeni khona. Hlanhla leyo-ke kodwa-ke ngakwazi ukuthi ngiphunyuke ngendlela engaphunyuka ngayo. Asekunukubezile? Yebo. Unukubezela khona kwakhe? Esigodlweni sakhe lesalapha elakusona. Esigodlweni sakhe lesalapha elakusona and ngalelo langa kwakunenkonzo kwakufanele ifike. Okungiphatha kabi nje ukuthi ngisho umuntu esontweni ngoba phela isonto iyona ndawo kufanele ngabe uthembela kuyona. Sekuphele konke okuxakile empilweni, iyona ndawo kufanele ngabe uthembela kuyona. Loya muntu ungidlwengula kanjani kule ndawo? Ulaphela kuyona abantu, kufanele futhi kuphinde kungene inkonzo futhi la. Kwakukuningi baba, kodwa-ke ngibonga kona ukuthi ngakwazi ukuthola lawo mandla ukuthi ngiphunyuke, ngibaleke noko ngase ngiy'tshelile ukuthi hhayi kuphelile ngami. Isimo engangaphansi kwaso kodwa-ke akuzange kuze kube ngangentando yakhe. Ngibonge namaphoyisa engawafica angisiza ngoba ngizange ngize ngiye emtshebheni ngoba manje ngangisaba ukuthi hayibo lo muntu akakwazi ukuthi angahlala eduzane nesikhungo samaphoyisa ekubeni uyaziwe ukuthi wenza izinto ekanje. Nginesho mhlawumbe maningi amacala asekafika lapha kodwa-ke ngase ngibuka ukuthi isimo engangikusona nawo amaphoyisa ngifika kuwona ayizothi lo muntu uyahlanya. Asifonele lo mlaphi wakhe ambikayo la ukuthi uyamhlukumeza. And ukube wayethola ukuthi ngilapha amaphoyisa ayizongibamba afike futhi athi hayi no uyahlanya. Isimo engangikusona angithatha abuyele nami emuva ngabona ukuthi hayi akuzukungilungela ngaqhubeka nendlela yami ngabaleka. Isivikele kodwa wayesigqokile lo muntu noma wakudlungela nje. Isivikele ngiyacabanga ukuthi uyakusebenzisa mhlawumbe kumuntu enisuke nivumelene naye nenithandana naye.
loyana nje akananembeza akanandaba loyo Amalapha ndabo. impela. Uzathiwa baba khona semaredweni. Ube khona ubekaphume wakaphuma nje angazi noma ngasidalula lesi stage. No, say that again. Okay, wayekhona nasokhosini. Ngiqala nje umuzwa waphuma nje ukhosini. Hayi eyithula nje impela hayi bemncoma futhi nama-presenter ekade ekhona ukuthi shuthi indoda enamandla ngoba futhi ulinkekile nabantu abakhulu impela. Ulinkekile nje nabantu abakhulu nabo futhi ababemrecommenda ngaleso sikhathi and kuthe maqala aphuma lezi indaba zakhe ukuthi hawu kanti akahambi kahle kangabe ngisezwa ngalabantu ade be-associated naye bezama mhlawumbe ukuthi bamphushe ngokumsebenzi. Kodwa nje enkulu kakhulu ngizoxwayisa abantu ukuthi nje baqaphele ngoba ukhona yena ungaphandle enasazi ukuthi uphuma kanjani awukwazi ukuthi ungathi uviolate ibail ngesimo esifanayo sokunyukubeza uphinde ubuyiselwe ngaphakathi and then kube ukuthi futhi wena usaqhubeka wenza the same thing uphinde futhi unikezwe enye ibail kuthiwa phumela ngaphandle. Khona icala lokudlungula nalo. Yena amalaphi lo? Unelinye icala nalo. Mina nje unginyukubeza wayekade kwibail. Yokunukubeza futhi? I-victim yalelo cala lelo ngithola kanjani ukuthi ungaphandle ngebail ukuthi udlungulile futhi? Mina ngikuthola ngomsesho wayekade ngilandile sesiyomlanda egcekeni. Hawu. Ukuthi nje njobe la ngaphandle ubekade ekwibail. Yini imbiza zakhe mhlawumbe ezimenza imizwa yakhe ibe proactive noma? Angeke ngize ngiwetshele kodwa kuyacaca ngoba akekho umuntu ophilayo ongenza le nto. Ungathi uzazi kahle ukuthi uphumile ngoshwele. Wena futhi uphinde uqhubeke nalento oyenzayo. Akekho umuntu ongenza leyo nto. Kodwa ke ubulungiswa bona buyadingeka. Ngoba manje nje bephumile nje ngaphandle okusho ukuthi unikezwa bona vele ukuthi akaqhubeke nalento eyenzayo ngoba shuthi akukho wrong okubonakalayo. Yazi ke manje khona into ngithanda ukuthi kuba puzzle nje kancane. Uma uthi lenyanga ibingaphandle ngebail ngecala lokunukubeza. Yayisiphinde inukubeza wena futhi. Uma idlungulwa wena isiphinde yaboshwa futhi. Ngifisa ukuthola ukuthi lo engaphandle ngebail yakhe akuyena nosisi lo ongithi wafika kuthenga athwele libe nenkantolo angambiza igama ngithi akuyena usisi lo akulona lelo cala lakhe lelo. Baba angifuni ukukhuluma into engenaso isiqiniseko sayo ngoba ukhona nomunye waseBergville. Amdlungula naye? Yebo naye amdlungula. So yibo usisi lo ngihlangane naye ngoba bese ngiqalile sengilihamba mina udaba. Liphuma iphepha leli lango May. Yeah. Liphuma iphepha leli lango May mina ngangisanda kumfaka ngaphakathi. Kase ngicabanga ukuthi mhlambe ufakwa ile case yami mina sengifunde ngoba sengifika ngaphakathi ukuthi hayi bekuyisimo sikasisi loyana. Kodwa futhi nakhona uma ngabe sengifunda eseyichaza into yakhe kuningi okwenzakalayo. Kuningi okwenzakalayo and asiphephile. Asiphephile baba ngifuna ukungasho. Lokho angeke ngize ngikufihle kuyimina nje angikho safe. Angitholakala ngisho ekhaya ngenza sure ukuthi ekhaya ngitholakala. Kwa manje angazi ukuthi ngenzakalani. Mina ngedwa umuntu wesifazane ekhaya ngihlala nomalume nobhuti wami. Nabo bangekho esimweni sokuthi bangabamba impi mase kuthiwa kusuka impi. Noma mhlawumbe kufika umuntu uyangilwisa bakwazi ukuthi bangilwele. Ngenza isiqiniseko sokuthi nje mangifikile mhlawumbe ngifika lezo zinsuku futhi nakhona ngifika ngingalindelwe. Mase ngiyahamba. Angeke ngakukhuthaleli nokuthanda futhi ukuthi abantu bazi ukuthi ngikephi nendawo. Akekho futhi umuntu engaye ngamchazela ekhaya ukuthi kwenzakalani. Ngenxa yesono sakho nokuthi unokubeziwe inyanga but manje usuyithola futhi usuphinde futhi uhlukumezeka esipense ukuthi sekufanele ukubalekela impilo yakho manje. Fanele ngibalekele ngoba inkantolo imdedelile ungaphandle ngebail. Ungaphandle ngebail. Ungaphandle. Ngeke ngakusho lokho before last week kade silapha enkantolo.
ukuthi sinenkinga yomthetho wase-South Africa esingazi ukuthi abantu babewubhala mhlampe babe baphuza amawayini yini. Phela angithi uma nilapha uhulumeni whatever i-project niyenza lapha nihlele ema-boardroom kusona nemali ye-budget nenza yonke into angithi yabo catering yasazi because manje uma ubheka umthetho ufike ukunike amalungelo wena osuke uyi-victims ukuthi unelungelo ukuthi nawe uvule icala bese uphinda futhi nami wena ongisolayo nami nginelungelo lokuthi angiphume ngisemsulwa kuyoze kube isikhathi sokuthi-ke ngitholakala nginecala. This one nje ubona njengamanje-ke naye uhulumeni uma kuvela izinto ey'thinta abangani bakhe bese-ke esungula lawo ma-commission. La ma-commission abo uma uthi uyezwa buningi ubufakazi obona ukuthi sebuvele ukuthi la umuntu ngabe uyafakwa ngaphakathi ejele kodwa akafakwa. Kunalokho kuze gcina mhlawumbe sekulimala bona nofakazi abanade befakaza babulawe mhlawumbe yabo. Nakunina-ke futhi ngala ey'ntweni zomthetho ebhekene ney'nkantolo nani sifana nento enjengaleyo because njengamanje uma ungibopha wena ngiboshwe nginelungelo ukuthi ngifuna ibheli. Uma sengithola ibheli nami ngingaphandle kukodwa kuphela nami okungakwenza ukuthi likwazi licala ukuthi licime ukuthi ufuna yenzani ngisuse wena yabo. Okwenziwa yini inkantolo amaphoyisa ngapha benza umsebenzi wawo alethe inkantolo zidedele. Nginama-case nje ka-12 esiwenzayo. Kune-case nje esiyenzile last year no December yomntwana lo omncane bese siyenze okwesibili niyayikhumbula i-case abantu sebabe nesikhathi nathi kaThuleleni yomntwana omncane owaqatshwa ubaba wakhe ngocelemba wamshiya ethi umbulele ehlathini ngoba ethi ujezisa ubaba wakhe. Sayenza i-case la watholakala ubaba kuqala unyaka last year qala unyaka waboshwa wafika futhi enkantolo walivuma icala ukuthi ulenzile icala. Inkantolo yase-South Africa yamkhipha ngebheli waqeda wabaleka. Ingane ngapha isisabela impilo yayo nabazali bavikela ingane manje ukuthi ayisaphephile phela ngoba unkantolo umuntu owenze isenzo esibe enganeni simkhiphele ngaphandle. Waqeda futhi wabaleka yangayihlupha futhi inkantolo ngokuthi imfune. Yahlala nedeke namajazi ayamnyama laphana abantu bekhothana kuthiwa my lord. Kuze kwathi last year November to December yafika ifamily futhi yathi hayibo sinenkinga la Thweleni. Kwenze ukuthi salenza udaba sanabo okhosini. Sibonge nje kakhulu ephepheni isolezwe. Ngithi ngikubonge kakhulu lokho ngoba senza udaba nokhozi emsakazweni ngaphansi kwengosi woza nabangani bakho ingosini yethu esenza lapha ethi nami into uthi angishunqela. Ngibonge ngoba amandla okhozi athi mayelenza udaba nephepha isolezwe laseliyezwe ukuthi nanto udaba lwenziwe okhosini. Salenza udaba thina saphuma ngo6 yathatha on isolezwe ebusuku iphepha laphuma la ngakusasa lapha masele front page senesithombe sakhe. Ngangamazi nokumazi mina angazi bona isithombe sakhe. Watholakala le phambi kwakogoli ubheka noDwest lapha aboshwa khona. Izwake. Sekuphoqa ukuthi abakhokhi bentela futhi bakhipha imali yabo. Sekufuneka yolanda umuntu ebese vela kade seboshiwe livuma icala kusuka umseshi futhi lamanje wayomlanda le wabuya naye ungaphakathi kwesiviliko manje. Sikhuluma ngomuntu ukuthi nawe livumeleke icala nothi leyo lekhisini oluvumile icala ukuthi ngeke bangayiqapha impela ngane ngayishiya ngithi ngane ngiyibulela. Lokho kushiwoyo ngikwenzile. Yabo. Kantolo kumanje samgcinile ngaye kamgwebe. Yabo. Asazi ukuthi lindeni. Kuphinde abazokhumbula futhi abantu abaningi icala esalenza ngonyaka odlule lase Free State lo mndeni wase Free State. Ngizama ukuveza ukuthi lezi inkantolo akuseyona into ngathi uyayithemba inkantolo. Hayi. Inkantolo nje uma ngathi ubuza nje mina ngamakhesi sengidle kona. I will give mhlambe 50% enkantolo. Uma ungathi uthi angiraya inkantolo mina. Into ebuhlungu ngiyacabanga ukuthi ezinye zinyathelo zinyatheleke ngoba sekungenelele nawo kube ngabe lemndini nathi sisonke besiyimele mhlawumbe kwakugcina kuphelele emoyeni. Kubhlungu ngoba uhulumeni sesibona abantu abamnyama bengena manje kona yonke lama department bengenayo amalungelo angithi becinzelekile kungena bona but ke
konke lenkohlakala esiyibonayo nobudedengu benzeka esikhathini esiningi ezandleni zabo. Impela. Ungabe usazi noma kuyakhokhwa enkantolo kwenzakalani. Imindeni yase-Free State angisho ukuthi amanye amakhesi kumina awanayi weight onke ayalingana amakhesi but leya case yangitraumatize lese-Free State. Umndeni banendodakazi yabo yathola ke uboyfriend osebenze emayini ngapha ngakoGoli. Wayikhulelisa uboyfriend ingane yabo wafika futhi wazozendlala emndenini. Thatha onke ama responsibilities zakhe. Wakhokha wenza yonke into wesiyayicela ingane emndeni uthi ucela ukuthi ayithathe ingane abe nayo ngaseGoli ukuze kuzoba lula ukuthi ayinakekele iya kodokotela. Yahamba impela ingane yohlala naye le. Uno-baby mama sebehlukene naye. Wathi uyalobola ulungisa ukuthi uzolobola yonke into nje wavuma umfana ukuthi ingane uyayithatha nokukhuleka ke nomndeni ingane wethethe eGoli ngale. Ithe ingane esina 9 months isikhulelo sizokwazi ukuthi ibelethe. Kwakhona nezithombe nje kwenziwa ibaby shower yabuya ekhaya yenza ibaby shower esibuyele eGoli ukuthi sizokwazi ukuthi ke balungiselele ukuthi isizodetha. Supportive ubaba yonke into because uhleli nayo ingane. Baby mama ngapha wathenga abantu bangaphandle eZimbabwe ukuthi ngiyamazi lo babengane yami usezobhonasa mbambeni mathumbe ukuze nizokwazi ukuthatha amakhadi nikhiphe imali. Asuka ngempela abantu bangaphandle eZimbabwe bafike bababamba ngqi. Ukhulelwe lo inyanga zu9 ulo ubhonasile babanjwa ngqi. Wafika ubaby mama futhi khona endlini abafica basabathumbile uthi baby mama ngoba sebengibonile babulaleni kusho amaZimbabwe bababulala. Bathatha amakhadi akhe lo bonele ePhilippines bathatha ngisho imoto yakhe bahamba bekhipha petrol bethenga petrol bekhipha imali footage yonke into ubufakazi bonke bukhona njengoba bunjalo bamthatha uma wengane bayobalahla ehlathini. Bayobalahla ehlathini. Ingane eswini ayitholakali asazi noma bayikhipha noma kwenzakalani. Kukhona konke lokhu ngiphinde futhi ngibonge umbutho wamaphoyisa ngoba kuleli cala sikhuluma nje umseshi wazwa luza impilo yakhe akekho namhlanje. Umseshi wayelimele icala ebona ukuthi the balance of forces kubi uphambana nomoya yabo wawuvimba lecala bezama yonke indlela ngithi ukucover up icala. Kodwa ebazalini wabonga esebuye ehlathini ngoba esethole necartridge ukuthi nansi icartridge yokuthi badudule ehlathini. Amazwi athi wakhishwa umseshi wathi noma sebengangibulala sengiqedile mina. Ngoba wayebona icala selibophelo yonke icala. Akekho umseshi ngempela wadudula wabulawa. Baboshwa lapha. Bakhomba ukuthi uma wengane baboshwa bonke. Bavuma futhi laba seZimbabwe ukuthi yebo impela sibabulele nobufakazi yonke into iyatholakala kubona. Icala lama nje ukuthi nanti basho ukuthi ulo the sibabulala wathi lona mina ngisho ukuthi bababulala ngathi abakidnap. Bathi laba hayi wathi lo ngoba sebembona nasibabulala sababulala ke thina ngeode khisho uma wengane ubaby mama lo. Guess what inkantolo kwenzakalani emkhipha yafikathi inkantolo ilinda ama cellphone record therefore iyaba release. Abantu abakwazi ukubulala umseshi ke thina besiyini inkantolo yase South Africa le ngikhuluma ngayo mina ngikhuluma ngase Zimbabwe mina ngithi yabo yabakhipha abantu bela bengikho ngisho ngokomthetho eSouth Africa base Zimbabwe. Scroll to thuleleni uzoyithola leyo case uyibuke leyo video nje uhlale phansi uyibuke. But we still soldier on the family because we're trying to assist bona ngithi ukuthi bathole justice. At the same time we spear head on ukuthi ke sikwazi ukuthi bayibophe idepartment yaka justice. Lapho nje angasidlali ngalapho ngifisa ukuthi leya case ngenze isifundo ngawo ukuthi lezi inkantolo noma ngithi angisayithembe mina inkantolo 100%. Kunamhlanje bangaphandle lo mazimba aswazi noma sakhona South Africa noma wasekho noma sabaleka yini. Bangaka abanye abantu abadukayo. Yabona nje asazi nje angithi yabo but ke kuningi nokunye singakuvezi la okwama case serious
esikusebenza mhlawumbe ngikuthathe ngokuhambisa emaphoyiseni lapho kwi-provincial office ifike ikusebenze ngale private la ngithaba i-veterinary investigation siyoqhubela nokwethu ngathulini kuningi but nje am disappointed ngendaba zezinkantolo njengoba nanje nisho ukuthi kumanje usabela impilo yakho nokubeziwe inyanga engaphandle kumanje ngokwelungelo lebheli iyaqhubeka futhi ke ngibona ivideo noma ngisendele yona ukuthi iyaqhubeka impela iyasho ukuthi kodwa ngathi siyifihle lapha nifihle ngesiqhoko uyazi ukuthi wenzeni ngibona ivideo lapha ngoba akakuthinti kwakuthinta mhlawumbe ukuthi akabuza ukuthi hey bangisukelile bangibheca ngobende inkomo ngayidlile akasho usastika nje ngathi ama comment wavalile ama comment lapha wavalile vele ama comment labantu abak TikTok lapha abantu abakhomenta bavalile uvalile no engibone kakhulu siswami lapha ngoba ngakubona ukuthi uyathinteka nasemoyeni lokubuza ukuthi kulokunukubezeka kulenyanga yakunukubeza i-counseling bakusizani ngayo i-counseling angizange ngize ngiyithole baba angifuni ungakutsheli ngigcina nje for i-counseling kwaba ubusuku lo bengabaleka ngabo ngaye police station lafika idokodo ngahanjiswe eGhandi yileyo counseling nje engayithola ngalelo langa ngamchazela futhi nalo yasiswa yaseGhandi ukuthi angikwazi ukuthi ngingeza la ngoba kukude nala ngihlala khona wangenzela i-referral ke yokuthi ngihambe ngiye eMshiyeni kwasho ukuthi ke la ngisebenza khona futhi nokubuya ngize eMshiyeni kona kuthanda ukugejana ngagcina ngasaphumelelanga ukuthi ngiye kanjalo kodwa nje ukugcina kwami ukuya for i-counseling ngakade ngigcine ngihleli nalo yasisi ngalo usuke ngakade ngibaleke ngalo ngasasekuseni ngagcina nje ngalelo langa ngiyakufisa ukuyithola ngoba emsebenzini kuyangi-affect phambi komntanami kuyangi-affect around abantu kuyangi-affect ngoba manje emsebenzini ngisebenza nawo wonke umuntu angeze ngihambe ngiyithula nanginoma ubani ukuthi ungibona mina nginesimo esikanje abantu banokuncokola ngendlela engafani umuntu nako ukukhuluma mhlambe budlapha ekhuluma nje engaqondile futhi ukuthi akuzwisa ubuhlungu ngoba phela akakwazi uthola ukuthi leyo nto ayisho mhlawumbe siyakuthinta noma mhlawumbe kuzokwenzeka umfanekiso ngento mhlawumbe uthola ukuthi leyo nto izoshiwo kunganakiwe leyo nto wena isiyakuhlukumeza usuyajika usafana nabo bonke abantu awukade sihleli nawe sixoxa sikhuluma kumnandi yindaba angikwazi ukuthi ngahlezi ngihambe ngiyithula yonke indawo umntanami nginokukholelwa njengomuntu omuzulu ukuthi lento iba ukhondolo meke yaqala ingageziwe ingazange izivalwe kunendlela ezohlezi izobuya ngayo nginefiye ukuthi isangenzeka kuyena umsebenzi engiwusebenzayo angikwazi ukuhlezi nginaye ngimgadile ngoba ngimthemba omunye umuntu around yena kodwa ke enhlaleyo ke ngoba unayo ugogo nginako ukumthemba ngoba umunye umuntu wesifazane oseke waba nayo inzalo nayo inzalo abantu and then mase ngibheka nje abantu in general yazi nginokusaba ngisho ke sengazi ukuthi okay ungaphandle ngoba manje angazi sengihlangana nobani owazi bani yabona umuntu nje ezoka-approach nje endleleni mhlawumbe ucela ngisho ukubuza ukuthi indawo ikephi senginokuthuka ngihlezi nje ngithukizanye ngoba angazi ukuthi ubani uqhamukaphi uthungelwe yini noma kwenzakalani lokho akukho right isabuya lento emqondo kwani iyabuya njalo ngoba manje angazi ukuthi yini angenza yona nginana namaphupha angekho mahle and kuyangihlukumeza nje njalo yabona nje kakhulukazi mangabe kuzosondela izinsuku zecala ayi manje ngizwe kahle ukuthi yabona ke ukube ngabe nje ngamani ngaphuma lapho ngcono ngaqeda nje impilo yami ngoba manje lento engiyiphilayo ibhlungu kodwa in as much as ibhlungu nginama responsibilities kunezinto ekufanele ngizenze so angikwazi ukuthi nginga-selfish ngicabanga ukuthi okay ukuthatha impilo yami bekuyiyona solution kodwa nje ukuhlezi njalo lento hlezi yabuya kuwesike-ke manje njengoba seko-social media ngoba manje nginokufila sengathi uzokwazi-ke yabo manje usenawo wonke amandla okuthi angi-track down usengangithola phela kudingeni ukuthi kuze kufike yena ukuze angithole usangathumela nanoma uba ngoba wakwenza lokho
I think kwakuyisonto lokuqala if amasonto amabili ngimbophile. Nganginokufonelwa abantu. Umuntu angitshela ukuthi ngihlangane naye ngakhona lapha. Angitshela ukuthi ngimnikezile inamba yami ufuna sixoxe. Ngiyazi kahle ukuthi akekho umuntu engimaziyo ohlala ngale engaye ngamnikeza inamba yami okusho ukuthi uyena unikeze ngenamba yami. Nomfazi wakhe naye wakwangifonela ngiyaqala ukuthi wayefuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni. Wangifonela nje ihlandla zazizabaningi ngoba ngangalibamba ucingo ngaze ngashintsha inamba. Ngathi sengilibamba wangibuza ukuthi kwenzakaleni ngamtshela ngathi mina uma ufuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni thatha ifoni yendoda yakho. Upartner wakho does he knows noma isupportive? Uyazi baba. And kwamlimaza kakhulu ngoba phela uyena wayekade efike nalo icebo lokuthi ake zama ukuthi sibone lo muntu. So ayizange salungi i-relationship yethu futhi nakhona kwasuka kumina ukuthi angimyeke. Kwa manje angikwazi ukuthi ngilimele naye limele enangazi ukuthi mina how do I deal with lesi simo ngingedwa ukuthi kuyena ngimenzani. Iyafana ke case yakho nakaSisileyo because angithi uyena naye ubaba lo wakwakho emthathile umama umsakweni wenyanga. Ubaba uyaqala wesilanda othiwa lanto mama wakho lanto mama. Kanti inyanga le izonukubeza umama kwakhe yabona nakuwena nje obosho ukuthi uyena futhi uboyfriend wakho wayebone lenyanga. Uyena bandla wayekade engirifeyile wangikhombisa nje ama-video nakhona siloke siwalandela esabonza lo muntu uyasebenza. Mina-ke ngayela ngedwa ngoba bengisebenzela ngala ngaseBhalito. So kukude ukuthi ngiqale phansi ngisuke eBhalito ngize emlazi ngithathe yena siphinde sibuye. So kwakubalula ukuthi athi ngiphume emsebenzini ngimane ngidlulela. And then mase ngiyahamba-ke ngibuya sengiza kuyena-ke endlini sengimchaza ukuthi hayi no ngihambe kanje kwenzakala ukuthi nokuthi futhi wayengenayo inkinga. Kwaze kwaphetha ukuthi-ke kufika la kufike khona. Sorry ma. And South Africa yazi-ke uzoyibuza umbuzo ukuthi bangaka abantu besimame abahamba inyanga zifike zibanukubeza ngokwecansi ilale nabo babuye mhlawumbe bangakwazi ukukhuluma. Bangaka abantu besimame abathathwa abantu abathandana nabo kube izona ezibasa kulabo balaphi bendabuko ngoba-ke sibona ukuthi bathola usizo bona. Bese kufika ngisho igaba mhlambe la khona uthola ukuthi ikhawuza khona sekuya umama yedwa mhlawumbe babengasekho sithi hayi lapho umama manje. Mhlawumbe afike naye athole isimo esinjengaleso ukuthi uyanukubezwa ngabe uba nawo namandla mhlawumbe ukuthi abuye amtshele umyeni wakhe noma upartner wakho ukuthi hayibo usefike wangenza ukuthi usibanibani. And into ye-rape siyazi ukuthi kuma-victims kuye kube khona lokho vele ukwangabaza. Nani-ke okwenza lokho ukuthi kube khona ukuthi isikhathi ukungabaza ingoba-ke kunabantu abanye besimame asebesebenzise kakhulu lesi sikhali sokuthi-ke baqamba amanga abantu banukubezwe benganukubezwanga. Babophisa abantu ngempela abantu bengazange bayenze lokho. Bakhona bama-victims alokho. Angeke-ke sisalokho debate lokho because we did prove it ukuthi baningi abantu sesibalekele baphuma nasejele. Bengazange bewenza amacala e-rape but inkantolo zibagwebe but mase kureview amacala through i-appeal tholakala ngempela ukuthi bagwetshwe wrongfully baphinde bakhishwe. Bese lokho kwenza ukuthi-ke ama-victims anjengalawo athi noma ephakamisa isandla ekhala bese kuba khona lokho ukuthi ayi ngempela ngabe kunjalo yini mhlambe naye-ke umyeni wakho mhlawumbe i-boyfriend mangabe umuntu esebuya kanjalo ezothi hayibo baba usibani balungenza ukuthi uyakwazi nokuthi umkholo usume ngempela uthi cha ngiyakholwa mama ngoba uwena okade uyihamba mhlawumbe leyo nyanga noma lowo mthandazi waba mhlawumbe nesikhathi umsebenza ubuka engakaze uzwe lutho ngayo mhlawumbe nawe ulethe umama wakwakho nobade ngisho nje asetshenzwe khona bese kuba yikhawu zokuthi umama useyayedwa usekhona mhlawumbe khona okubambile mayebuya umama ethi unokubeziwa. Ungabe wena uyakwazi nokuthi ngempela usukuma ummeli uba yabo ungabe usugcina nawe usiwenza njengoba kuthiwa kwenzakele kusisi ukuthi-ke boyfriend abusahambi kahle ubudlelwane yona isiye phuma nasimshiya kanjalo kodwa kube kuyiyona eyayimkhombise lowo muntu. No dadewethu ngike ngakhuluma-ke nodokotela uDisemba Mpanza-ke is one of our stakeholders la kaThweleni uyi-therapist osilekela kakhulu kuma cases akaThweleni
ngokwazi ukuthi thini nama-challenges asinalo uxhaso yes asikwazi ukuthatha sizokwasa kubantu not ukuthi awekho ama-platforms akhona kahulumeni but na uhulumeni uyiyekele nje uyasibukela kanje yabo ngoba niphuma kuyena uhulumeni nimshiye nizocela usizo kuthina kathuleleni ngoba mhlambe nakhona nibona mhlambe ukuthi alilitholi usizo ngalapho government khona kunjalo baba ngifuna ungasho okumangazayo ukuthi asiyona ngisho inzalo ehamba ama-counselling kodwa manje ayibo moya lapha ufuna usizo hayi angeze ngisho nanokuthi mhlawumbe kunabantu abakhethelekile abalitholayo hayi ngathi nje investwanga kakhulu lapha ngathi akusiyindawo vele abathi hayi akusiyindawo vele esetshenziswayo le abanandaba nayo asisho ukuthi sithini but ke ngomsa kaNkulunkulu nje emehlweni abantu asifani ezithweni khona abasibukayo bayebelieve lento lesiyenzayo bazibona ukuthi bangakwazi ukucontribute nabo to give it back emphakathini hence njengoba ngisho nje ukuthi ke udokotela uDr December oyi-HOD la e-University of UKZN ngaphansi kwe-campus le yase-Westville campus uyi-HOD lapho ngaphansi kwayo ke niyazi nanifundiswa kodwa nje therapist whatever uyena futhi lapho ke umphathi wakhona lapho yabo so ke ungomunye wama-key stakeholders akathuleleni abasilekela kakhulu ngezinto ze-counselling and therapist izinto enjengalezi yabo so ke nawe ke-case yakho izandla uthe uyivulile uzokwazi ukuthi ke akulekelele uyithole i-therapy ne-counselling ngene. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga. Angazi ukuthi bengizokwenzakalani ukube ngaba ngilithola ngithuba lokuthi ngilule isandla ngicela usizo kuwe. Yebo. South Africa njengoba bengishilo ukuthi ke angeke ngifune ukuthi sisangene kakhulu kuma details ecala ngoba icala lisenkantolo but ke kulabo abafisa mhlawumbe ukusupporta because iGPV sibhelene nayo ngicela ke awudose sizolisho idate abazobela ngayo enkantolo nokuthi inkantolo ikephi ucourt bani ningahamba niyo supporta noma niyolalela lapha enkantolo nabafuna ukubona ke mhlawumbe lo abamsola ukuthi abanokubeza leyo nyanga ngoba thina ngesikwazi ukuveza isithombe sawo la yabo umthetho awusivumeli ningakwazi ukuhamba ke niye khona enkantolo niyoba supporta nami nje bengile last week ukuyoba supporta ngayimbona yena inyanga lehleli nayo lapha noMaster nawakhe noma ngazi inkosikazi mangabo bani ehleli nayo lapha but umuntu engangiphuma naye ngoba nathi nenkosikazi umuntu engihamba naye abantu uyamazi uyazi kakhulu bayazana nje ngithi bathi hayi intombi la yena unkosikazi angithi yabo bayazi yabo but ke inini date esenkantolo dadethu i-date elandelayo ingomhla ka-16 icala lizongena ekseni eNtuzuma High Court e-Regional Court 4. Yes. So kuzoqala ngene udadewethu ke lo munye ekseni base becela ukuthi ke mina ngithi uxoxisa isikhathi sami. Okay. Ngoba yena ungenile ngiyosuku wafika ngalo. Yes wangena wangaqeda so kufanele afike ke aphinda ngene mina nje ngizobe ngiliqala lami. Okay. Yebo. No, nathi mhlambe siyothumela osimela mhlambe kathuleni ukuthi njawo lalela basikhava lapha noma ngafikanga mina mhlambe ngangibonanga mina because kuningi njengoba ngisho lethi igeja liphansi sesiqayela unyaka abaningi abantu basifuna ngapha nangapha yabo mhlambe manje ithuba lengivumela ngiyoveza ubuso uma ngingavumelanga but ke ngikhumbulile ngiyokwazi ukuthi ngikhiphe omunye wethu uyokwazi ukuthi azomela thweleni. Hayi singakuthokozela nje kakhulu. No, siyabonga. Singakuthokozela nje kakhulu baba. Lakho lokugcina sesemaho. Ngiyacela kubona bonke abantu besifazane abake babhekana nalesi simo esibhekene naso. Ngiyazi akukholula ukusukuma ukukhulume. Kungaba umuntu wesifazane kungaba umuntu wesilisa. Ngiyafisa ngelinye ilanga ukuthole kuwena ukuthi uthole lo muntu oyomthemba ukwazi ukuthi ukhulume ngasisimo ngoba kuningi okonakalayo mangabe uthula ungakhuluma. Ngiyacela ke futhi ukuthi indlu nje emnyama ihlangani yonke silwisane nayo le GBV ngoba manje ayiphelanga ngathi isaqhubeka kuukhondolo luyaqhubeka uma singama nje sonke siyimisi ngikhuluma ehloko ngenzeka ukuze laba bezemva kwethu bangayitholi bebhekana nalesi simo. Ngiyabonga kakhulu abazolula isandla bakwazi ukusilekelela. Siyabonga. South Africa naloku daba ke besiye namhlanje ukuthi sake simuzwe sibone ukuthi singamsiza ngani
kule simo sakhe sokuthi wasithole senokubezwa-ke inyanga umelaphi wendabuko unyanga Mthandazi endaweni yaseNanda-ke. But-ke udaba-ke lonke-ke liphelele-ke senilizwile-ke. Uma ufuna futhi ukuthola lokuqala esasilenzile uzascrolla nje uzowabona kuma-video amadala ngonyaka odlule earlier. Ngazi isihloko sakhona sithi uyacela usizo wanokubezwa inyanga. Ngicela sibhalane nesihloko sakhona nizolizwa-ko nakhona futhi udaba likaSisi-ke lo omunye okuyena kwafika kuthina kuqala abanokubezwe inyanga eyodwa. Nothi inyanga yekhalende abanokubezwe umelaphi wendabuko oyedwa. Abathi basola ukuthi bakhala ngokuthi wabanokubeza umelaphi wendabuko oyedwa. Yikho ngithi ngingadideki uma ngithi inyanga bandlongolwa ngenyanga eyodwa cha angilikhiphe leli lenyanga angiyithi umelaphi wendabuko oyedwa. But-ke kuyavela ukuthi njengoba nizwa le nkulumo ukuthi baningi angathi-ke impela-ke usebagilile-ke. Qaphelani-ke bafethu nani-ke neniqhudwela igama lokwelapha phansi ni wrong kakhulu kanza kwethu ngoba lokho nidicela abalaphi bendabuko phansi abasebenza ngobuqotho abaneziphiwe waziphiwe abakuba balele phansi nomveli yenqanga ukuthi bakwazi ukulapha. Lokho kwenza ukuthi singabe sabathemba abalaphi bendabuko kanti ngani bantu enizokwenza inhloso zenu zobumnyama ngegama lokwelapha-ke. Sithi-ke phansi-ke nabantu abanjengalabo-ke egameni lenhlangano yokuyithuleleni uMduduza Mkhwanazi nethimu yonke kaThuleni siyabonga-ke. Siyanithanda emakhaya sibonga nothando nesipha lona nesupport. Siyabonga nithale kahle emakhaya.